Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristu. Namhlanje ithandwa zami sigubha umkhosi lapho uJesu ezobingelelwa izazi ezivela eMpumalanga. Sigubha umkhosi lapho inkosi yethu izambula umhlaba wonke. Kunezinto ezimbalwa engizibuka ngizithande ezikhuluma nempilo yami. Eyoqala yilabo bantu abasuka ezweni lakwabo beyofuna inkosi uJesu. Ngizibuza umbuzo wokuthi ngabe yini engiyifunayo nengifisayo ngempilo yami? Ufunani empilweni? Yini lena oyilangazelela ngakho konke ofisa ukuba ube yona empilweni yakho? Baningi abantu abangakwazanga ukuphila impilo. Abanye baphile izimpilo zokujabulisa abanye abantu. Abanye baphile izimpilo zokufuna i-approval kwabanye abantu. Baningi abantu ithandwa zami uma siya emathuleni manje abalele khona who never really lived life. Abanye bashona beno-40, abanye bashona beno-60, abanye beno-80, kodwa mawubhekisisa kahle impilo zabo abakaze baphila. Yebo baphila ngoba bazalwa indoda nenkosikazi, abanye basebenza, abanye bashada, abanye baba nezingane, kodwa bakaze baphile lokhu uNkulunkulu eyibafunela bona. Ayikho into ebuhlungu njengokubona umuntu esemdala ekugugeni kwakhe umuzwe ekhala ekhononda ethi impilo yami yonke ngiyiphilele mina. Ayikho into ebuhlungu njengokuzwa umuntu omdala ethi mina angikaze ngasola isikhathi sokuyijabulisa, mina impilo yami yonke ngangizikhandla, ngisebenza kanzima, ngisebenzela abantwana bami, ngisebenzela umyeni wami, ngisebenzela unkosikazi wami, bekani manje sengimdala, sengigugile, akekho ofuna ukunginakekela. Uyahlala uyibuke impilo, umbuke lo mama, umbuke lo baba, and then you realize ukuthi kahle kahle lo muntu ubhitha, kahle kahle lo muntu akakaze aphile, kahle kahle lo muntu impilo yakhe yonke uyithatha wayibeka eceleni wafuna ukuphilela abanye abantu impilo zabo. Asingavumi ukuba kufike isigaba esinjalo empilweni zethu zokuba sihluleke ukwenza lokhu uNkulunkulu asibizele kona. Enye into engiyibuka ingethuse yilabantu abazitshela ukuthi hayi mina sengi-right empilweni. Khona lesifo esifikile emhlabeni esiwukuthi hayi sengifikile, sengi-achievile, mina sengi-right. Lento inthusa ngento eyodwa. The mere fact ukuthi mina nawe sisaphila, lokhu kukhombisa ukuthi uNkulunkulu akakaqedi ngezimpilo zethu. The mere fact ukuthi mina nawe asikakashoni uchaza
asasibekele wona. Umbuzo engizibuza wona ukuthi ungabe ngiphila impilo necebo likaNkulunkulu yini empilweni yami? Bangaki phakathi kwethu abasabayo ukwenza izinto ngoba basaba ukuthi bazohluleka? Abafuni ukwaziwa njengezahluleki, abafuni ukwaziwa njengabantu abangakwazanga ukuphumelela. Kunezinto engifisa sizithatheni kwizazi eziphuma eMpumalanga. Eyokuqala, do I know what I want? Ngiyazi yini ukuthi ngifunani? Okwesibili, lokhu engithi ngiyakufuna ngizokuthola kanjani? Sasiphelile isikhathi thandwa zami la umuntu ehlala khona phansi ekhangeza ekhongozelela ukuba kube khona abantu abazosisiza. Thandwa zami, empilweni abasekho baningi abantu abazohlala phansi bakusize wena ungenzi lutho. Umuntu uzoza kuwena athi ngizimisele ukukusiza, kodwa wena uza nani? Ufuna ngikuhlangabeze kuphi? Ufuna ngikuthwalise wena sewenzeni ukuze impilo yakho ibe ngcono? We have to move away from a culture ethi abantu kufanele basenze izinto. Thandwa zami, no one owes us anything. Not even life, not even God, not even our parents. Kumele ngizibuze ukuthi yini engizoyenza ukuze impilo yami ibe ngcono. Angikwazi ukuthi ngizoblame wonke umuntu ngezinto ezingenzeki empilweni yami. When am I taking responsibility? Ngifunda nini ukuzenzela? Enye point engibuka ngithande nebalekile. Lamadoda athi angathatha isinqumo ebese yasuka ahambe ayobheka uJesu. Zintathu izinto ezenzakalayo. Eyokuqala, bayalahleka, bayaduka. Eyesibili, bangena emzini womuntu obakhohlisayo. Eyesithathu, they find their way back to God. Sandwa sami, empilweni kumele ube open ukuthi uzoduka. Kumele uvume ukuthi uzowenza amaphutha. And kumele kubaluleke uqonde ukuthi uma mina uqobo lwami, uma wena uqobo lwakho ukwazi ukwenza iphutha, u-expect ukuthi abantu bakuxolele, uhlulwa yini pho ukuthi nabanye abenza amaphutha nabo kumele baxolelwe? Pointi yesibili, sizohlangana nabantu. Ehlanganeni kwethu nabantu, abanye bazosidukisa. And the mere fact ukuthi bazosidukisa, ipoint ekumele sibuyele kuyona isimple. Abantu abasempilweni yakho bakusiza kanjani ukuze ukwazi ukuphelelisa umsebenzi uNkulunkulu akunikeze wona? And so labantu
empilweni yakho yiluphi usizo abalwenzayo ukuzukwazi ukusimama. Point number 3, which is the last point. Kuyo yonke into esiyenzekile, uyakwazi yini ukubuyela to the original plan wenze lokhu owawuphume ufuna ukwenza? Inkonzo uNkulunkulu asinikeza yona namhlanje inkonzo yokulungisa izinto ngokwecebo asinikeze lona. Kunabantu emhlabeni esohlangana nabo, abanye bazosiza, abanye bazohleka, abanye bazofuna ukusitilela phansi. The choice always remains with us. Ndlovukazi Yesu mayiqhubeka ihlale nathi sibusise sivikele isikhanyiselo sicela amandla negrasiya evela kuNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ongcolileyo.